Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Sibukeke siya ngokuya kuba nzima ke esimeni ke esibhekene ke nalabo ke abangaphansi ke kwalezi imashi noma ke lezi zinhlangano ezihambisana nokuthi ke makududule ke labo ke abokufika bebuyiselwe ke kwela kubo. Okwenzakalayo khona manje ntambama sekuvele zithi kufika abalisa abangaziwa kweminye ke yemizi kaNgiswe Mchunu nokuyilapha afike babuza ukuthi ke uphi ke uNgiswe Mchunu ingane ke zibe seziphendula ngokuthi akekho. Basho ke bashisa umusi kaNgiswe Mchunu ushiswe ke wangqonqa wonke lo musi kusembumbulu lapho kukhona obekubonakala nje kungabo rondo ke ukuyibona kade besegcekeni bakatshani bashiswe ke bonke basha bangqonqa bonke. Lowo ngomunye obuye kahambisana ke naye uNgiswe Mchunu njeke lapha ke insizwa ke ngiphakela umthakathi nayo ke iphuthume ke khona kwazise ke vele bekade kuleleke lingaseThekwini ubeke sevela naye esekuvele siqinisekisa ukuthi ke nembala umusi kaNgiswe Mchunu ushiswe ke wangqonqa muva nje bekade ke kufika abalisa abangasiwa lapha kwenye ke izinsizwa enye futhi abahamba nayo kuyona ke lezi inhlangano noma kona ke lamamashi. Onsizwa ke lo ugamala ke ngifele emntwini naye kwafika abalisa abangasiwa bafike ke bambuza qede ke babulala ke zonke izindla amawendi bayishiya ke zifile ke ziphelile ingane ke zabulawa ngamakhaza. Lokho ke kusolakala ukuthi ke kuhambisana ke nalabo ke njeke lapha ke abangahambisani nokubuyiselwa kwalaba kabokufika emazweni ke abo. Phakela umthakathi uyachaza ngesimo kaTheka asithola khona ke kubo lapha ke emzini kaNgiswe Mchunu manje ntambama. Bafowethu siyabingelela bafowethu sibingelela umoya ophansi sibingelela umoya ophansi ngendlela isimanga silapha emzini kaNgiswe eMandundube eMbumbulu bafowethu sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna uNgiswe bangamthola bathe mabephuma nje ngesango babonakala kuqala kusho izindlu izingane ezinganakile ngenhlanhla kaNkuluNkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele kodwa ke impahla ilimele kakhulu umuzi uphelile wonke akho lutho akuphumanga izinto eziningi kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwa esisebenza nayo ukuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu sathola ukuthi naye kufika abantu emsini wakhe bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo esikamacengwane kunezingane bafike babulala amawindi nezicapha ekhaya kubo. Lokhu ke sikubona kuyimpi nje eqondene nokuthi ngoba kukhona umsebenzi esiwenzayo owaziwayo futhi singafisa ukuthi sikhiphe iseluleko sokuthi cha siyazi ukuthi khona abakithi abayingxenye yokuvikela abantu abathile uma senza lo msebenzi esiwenzayo. Singasikhipha nje iseluleko esithi hayi bafowethu uyekani ilokho esikushoyo ukuthi yekani ngoba njengoba thina sisebenza singabulali umuntu singashayi umuntu nje sishayana sodwa bonke laba bantu enibabona sibashaya ngemvubu phambi kwamaphoyisa nibo babuka masibashaya ngemvubu babaleka bengene eviyweni. So ke akekho umuntu ongathi umshaya eshawa umuntu ophuma kulaba abantu abangaka abawu 3000 aphinde abaleka ayongena phakathi kubona. So ke njengoba esuke ebaleke engene eviyweni suke khomba ukuthi umuntu esihamba naye. Ngakho ke laba bafikela abantu bokufika abayisikhulu abayiphoyisa abazinsizwa lezi ezibizwa ngeinkabi ayiyekani bafowethu ngoba niyabona nani ukuthi izwe lo msebenzi esiwenzayo liyawudinga abaholi bayawusupporta abantu abaningi bayaweseka iSouth Africa yonke iyaweseka. Ngakho ke iseluleko nje ukuthi iyekani bese kuthi abantu bokufika bonke ngomhla ka30 June kufanele bakwazi ukuthi behambe beye emakhaya kusukela namhlanje njengoba kuumhla ka10 abantu bokufika basalelwe izinsuku eziwu40 ukuthi bephume bephele eSouth Africa sisale silungisa izwe lethu. Lezi ezakithi insizwa ama security la eSouth Africa avikela abantu bokufika yekani. Insizwa lezi sibiza ngenkabe evikela abantu bokufika yekani. Amantombazana la athandana nabantu bokufika awahambe nabo abantu bokufika ngaphandle kwalokho yekani ngoba kulula kabi kithi kuphendula lelizwe libe yenye into kodwa ngenxa ukuthi sinakekela umnotho sinakekela abantu sivikela ukuthi kungalimali abantu abangahlangene nalezi zinto nabantu abahambisa izinto ngomthetho. Ingakho sicela sithi yekani siyamkhalela kuMacengwane sizophinde sikhulume naye usazovela nesinye ikhulu ekhuluma ngalokho kodwa nje siyakhalela Macengwane ngokubi obenzeke emsebenzini kakhulu wakho sikufisela mfowethu ngathi ngasheshe
kululameke kulesi simo. Siyazi imali azikho, sizocela nje ukuthi kube khona indlela yokuthi insizwa zonke zise neskini, insizwa neskini iyodwa, siwuvuse ngokusheshsha lo msikaMagcingwane. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango, babebhema kahle mkhulu maybe kanye ngonyaka, ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami, phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana, sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.